sekuvuka ngisho uGezani-ke manje wehleleleni ngakho uGezani kodwa muhle-ke umona wakhe ngoba ufuna naye uvusa ikwabo. Ngiyamthanda umuntu onomona nokuthi abe nomona nomuntu ngento yokuthi niyafisa ukuthi nami ngelinye ilanga ngifisa ukuba nje bese yenza, hhayi umuntu onenhliziyo imbi bese kubophela. Hawu uGezani bakithi wayengiqina kwesinye isikhathi King-Zoso hhayi baphethe nebala phezu kwabe bagijimisa baphama uGezani-ke manje. uGezani wasebenza nini bafowethu elibele utshwala nogwayi lona ethu into eqeda ngo-2 minutes. Heyi ayivusa abaningi Zoso, hayi vusa abaningi abakulandelayo-ke kanti mase kuvuka noGezani washutha nini uGezani angabi ngaka Gezani media kodwa-ke inhleke into enjengale tshalile mfowethu faka isikhuthazo kuzo zonke insizwa ukuthi ayithathe amageja shonisa imini yalinywa lapha ukumisi ubaba.